abahle basezulwini ngithunyiwe uThixo ukuthi ngikhulume phakathi kwenu. Bayongibekezelela ke abangcwele basezulwini ngumuntu onovalo. Ngizocela kuNkulunkulu ophambi kwami unyazi wezulu ukuba ngihlabelele isihlabelelo sekhulu namashumi ayisihlanu 150 bese uNkulunkulu umhle wasezulwini angiphe lokho azothanda ukuba ngukhulume phakathi kwabantwana bakhe. Unothando umkhululi
Siyabonga. Bangcwele abahle basezulwini. Sisesabatheni elingcwele. Esiliphiwe uNkulunkulu ophambi kwethu ubhombela isitimela samampondo. Kulelizwe lakithi besingalazi isabatha noma obaba babengalazi isabatha. Babekhonza nje einkonzweni kukhonzwe ngesonto. Abantu balelizwe bagqoke neziqathulo. Kuze kwahamba esikhathini eside kwehlukwana phakathi. Ngoba uqala kwami ukuyazi le ndaba nokuyibonisisa kahle ngiyibone kusuka eminyakeni ka61 ase ngicala ukubona ukuthi ukhona uNkulunkulu ubhombela isitimela samampondo ngesikhathi unyazi lwezulu lusembethe inkosi ilanga lamalanga ngokumahlomba ibonga inkosi. Ilapho esasithi ngoba ushembe kulelizwe sasithi uma simbone efodweni. Kodwa ukumbona ngamehlo kungelula. Kwahamba ke isikhathi eside uNkulunkulu ethuma uMadlala kulelizwe. Ese umshumayeli umfundisi uMadlala. Egijima elandela einyaweni zikamfundisi uMncaya ibonga inkosi. Eza kulelizwe ngoba uNkulunkulu ophambi kwami esifuna. Namhlanje sesibaningi. Noma ukhuluma usuyesaba ukuthi uzokhuluma kanjani. Ngoba indaba kaShembe akufuneki kuyona. Kufuneka ukhulume kahle abantu bakuzwe ukuthi uthini ngoShembe. Yingakho bangcwele ngithi nginovalo. Kwahamba ke eNazaretha ayingcwele wasithanda uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi wezulu. Wayesethi uMadlala esengumshumayeli wathi ngisale ngakhumbula usuhambile ukuthi ukuba ngithe thathani izitsha niye nazo kuyelalizwe lasenhla. Lelizwe lakithi ke lalibizwa ngokuthi izwe lasenhla kungabizwa ngokuthi impumalanga njengoba namhlanje sekuyimpumalanga. Ithi ke inkosi ngabe ngithe thathani izitsha nihambe nazo. Ngoba lapha kulela lizwe khona abantu abayohamba emhlabeni bengazange basidle isidlo sasezulwini. Yaye ngidabuke ke eNazaretha ayingcwele ma uNkulunkulu ophambi kwethu esefikile ngoba akekho ngaphezulu kwakhe. Kodwa sithi thina abantu balelizwe mase sisondela somukela isidlo sibalwe sibe imbalwa. Okusho ukuthi sineqala kuNkulunkulu lokuthi uma uNkulunkulu esithanda ngalolu thando ukusuka ngalomnyaka engushoyo u61 uNkulunkulu ekhuphula umphongolo uza kulelizwe. Eukhuphulela abantu ababili kufike kudla abantu ababili noma abathathu. Kodwa unyazi lwezulu oluphambi kwami alizange lisidele eMpumalanga. Uma lisipha umhlangano siba khona isidlo sasezulwini. Ngakho ke eNazaretha ayingcwele engathi uNkulunkulu angasinika uthando lokuthi sikhumbule emuva lasuka khona. Ngizothinta nje ukuthi kwahamba kwaze kwafika nomfundisi uhlengethwa kulelizwe yena wayemukelisa abantu isidlo. Kwabuye kwalandela kweza nomfundisi umtshali naye wafika kulelizwe emthuma uNkulunkulu ethanda abantu balelizwe. Angazi ke inkosi yamakhosi ukuthi nginalo yini mina uthando Nkosi. Olunganga abantu bakho Nkosi ababephuma Nkosi bedele imizi yabo beze kulelizwe.
ngizocela udlula nje encwadini bangifundele incwadi yabaseKorinte 13 verse. Mhlawumbe uNkulunkulu uzongisiza usuke uvalo. Ngeke ngizwe abantu balelizwe noma bekhuluma uNkulunkulu ophambi kwami wasithanda ngendlela eyisimangaliso. Manazaretha ayingcwele ayibonge Nkosi. Ngoba uNkulunkulu wenza into ejule kakhulu eyayingaziwe ngazi nokuthi obaba bafundisi babenze njani. Ngoba abantu abalawuleki kodwa abantu abakudala babengcono kunathi. Babelalela izwi noma likhulunywa umunye umuntu balilalela. noNkulunkulu bemhlonipha. Ma uNkulunkulu esithanda wayethatha umphongolo wakhe wesivumelwano awufaka esitimeleni. Wawuza ngesitimela uma usuka eThekwini uza kulelizwe uhlangabezwe lapha ya eFlagport noma lapha eAmasford uyokwehliswa esitimeleni. Khuluma ke ngendawo ehlala abantu ababa indidiyela, abanye bebhema ugwayi, abanye benza ini. Ngeke ngithi noma ngicabanga ngedwa ngifuna ukuthi ingabe abafundisi babenze njani kulaba bantu, ngoba umuntu obhemayo noma ophuzayo akalawuleki. Kodwa babe beza nawo umsebenzi kaNkulunkulu bafike bawenze njengoba uNkulunkulu ebathumile ukuthi abenze kulelizwe. Ingakho ngithi namhlanje singamkile ibopho ngoba ngaleso sikhathi ngangumncane kakhulu. Namhlanje nami sengiyabona ukuthi hayi sengikhulile. Ngiyazicelela ke Nkosi yamakhosi ukuthi kuwe ungiphe Nkosi uthando lokukuthanda Nkosi. Nezwe lakithi Nkosi eMpumalanga sikuthande uNkulunkulu omhle wasezulwini. Ngoba Nkosi yamakhosi olwakho uthando Nkosi lujulile. Funda noma ngikhuluma ngezilimi zabantu, noma ngikhuluma ngelimi zabantu nezezingilozi, ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencezayo, nensimbi enqenqethayo. Noma nginokuprofetha, ngiqonda imfihlakalo yonke, nokwazi konke, noma nginokukholwa konke, noma ngaba nokukholwa konke, kokuba ngisuse izintaba, ngingenalo uthando, anginto yalutho. Noma nginika konke enginako, ngibabela abampofu,